nina beqhawe, nina besilo, nina bakamdlokombane vukume ngenkaba udla amadoda. Untaba zimbili zakhele nezentula ngisho uxhawulana intulo ebande ngodonga kwabheka uZulu. Uziya inhlonhlongo inkomo ethandwa zibawo. Anibingelela bakwethu ngiseMtshalini namhlanje iNtungwa lasenhla ngiyabingelela kohlabangana. Mantshinga ngacoshe. Cosha abafokazana bomagalela gasi njengengonyama. Umlambo bokhondlo bomtshali. Nganibingelela bakwethu ngithinta iqhaweleni namhlanje uLotshe. uLotshe owabake iqhawe elikhulu likaMthwakazi ngaphansi kwenkosi uMzilikazi kanye nenkosi uLobhengula kaMzilikazi. Futhi ke uLotshe wabeke eyindodana yenkosi uhlabangana yena ke nomna wakhe umbambelele wakwaMtshali baba wamaqhawe amakhulu kaMthwakazi. uLotshe ke ibutho ayilihola iNduba lalibizwa ukuthi iNduba kanti umbambelele ke yena wayehola amahlokohloko. Liyavela ke igama likambambelele ebongweni zikaMawela uma kuthiwa unkomo zabeNtungwa zaxaba emfundeni yamahlokohloko kumbambelele zakhethelwa zinyathi kwaSoshangana. Amahlokohloko ke ibutho abe elihola yena umbambelele. uLotshe ke wayehola iNduba yena beqhawe walwa ke izimpi uLotshe eMtshali kodwa ke abakamtshali abantu baseMtshalini ngale ngaphesheya kwenguludela kwaMthwakazi basebenzisa uhlabangana njengesibongo. Umtshali kusho uyisithakazelo uhlabangana uyisibongo kokomtshali abangalena ngaphesheya kwenguludela kwaMthwakazi kwaBulawayo nina beqhawe nina besilo. uLotshe ke walwa ke izimpi wahlabana kakhulu ezimpini singabala kuzo ke impi yaseNtumbane okwabeke kuyimpi yabeke iphakathi kwesilushaka kanye nenkosi uMzilikazi ngemva kwengxabano mayelana nodaba lweinkomo uMawela ekade edle kubesuthu bakaHanesi. Ngicabanga ukuthi saxoxa ngalo kakhulu lolo daba. Wahlabana kakhulu futhi nasesikhwebezi impini yasesikhwebezi wahlabana kakhulu naseMseha ngenkathi kuliwa namabhunu kaHenry Potgieter. Wahlabana kakhulu futhi khona eMseha ngenkathi kuliwa namaGriqua amayilikwa ayehola uBarret. Wahlabana kakhulu futhi khona eMseha ngenkathi kuliwa namaKorana kaYan Bloem anqotshwa kamaKorana namabhunu nawo ehlulwa anqotshwa amabhunu ehlulwa impi ke kaMawela empini yokuqala impini yaseFekop. Wayekhona ke uLotshe na eFekop. amaGriqua naye anqotshwa izwe ayinezibhamu kodwa ke impi kaMawela yakwazi ngempela ukwanqoba nina beqhawe. uLotshe ke ngenkathi ke sekuweliwe sekuzinziwe ke kwaMthwakazi waqhubeka ke nobuqhawe bakhe kuhlaselwa ke lapha abangwado ngoba yibona abahlaselwa kakhulu ngenkathi sekufikwe lena kaMthwakazi. Ezinye izizwe azange ehlaselwe kakhulu kwahlaselwa abangwado kanye namaholoho nokuyisizwe ke esinze lapha sisekhona namanje leso sizwe. Sabe ke siholwa ke uSibindwana inkosi yabeSuthu. Ngaleso sikhathi sinze lapha eZambia sasikade ke sisuke eNtabazo sixoshwa nguMantantisi Ndlovukazi uMantantisi unina kaSigonyela nina beqhawe. uLotshe ke wahlabana kakhulu nje ngakubeka kanjalo nje ezimpini ke zikaMawela zesilo sikaMthwakazi silo Mzilikazi nina beqhawe. Ngenkathi ke sesikhothe ngemva kokukhothama kwaso ke isilo sikaMthwakazi sekubusa ke indodana yaso isilo sikaMthwakazi ke esakha uyisona esakha uBulawayo bakwethu silobhengula. uLotshe ke wakhushulwa wenziwa ke waba ngesinye nje seyikhulu lapha yakwaBulawayo sekuyidolobha namhlanje nokwabe ke kuwumuzi ke wenkosi uLobhengula nina beqhawe. Kushuthi waba ke ngesinye seyikhulu
induba ke ibutho ayekade elihola laholwa ke indodana yakhe uBhidisana nokwathi ke ngemva kokushona kwakhe uBhidisana ke lahola uWonondo. uLotshe ke ngenkathi ke sekubusa ke inkosi loBhengula ukhumbuleka kakhulu ngenkathi eqokwa kuba ke ayoba ke umlomo wobukhosi bukaMthwakazi, umlomo ke wesilo sakwaBulawayo isilo loBhengula ethunywa lena kuQueen ehola ke insizwa eziyishumi 10 weyinsizwa phikelela ke lena 21 Downing Street phezulu eLondon. Uhambo lwakhe lwaba lihle kakhulu, wafika ke yena wafika ke akafananga ke uhambo lwakhe alifananga noluka nalolo olweyinsizwe ezaholwa ke uSotobe. Cha yena ke wafika ngempela wayibona ngempela indlovukazi uQueen Victoria baxoxa wathi ke uma ibuya ke uLotshe waqhamuka ke ephethe izipho ayekade eyiphiwe indlovukazi yamaNgisi. Kulezo zipho kwakukhona ke amawashi, ikhwama, yecathulo, amasudu. Isudu ke kwabeke kuyinto eyayingaziwa ke ngaleso sikhathi kwaMthwakazi. Kusho kwakungaphambi kwa-1893 ngoba kwakungaphambi kokuba ke kuliwe ke impi eyalwa ke eyaba ke phakathi kukaMthwakazi kanye namaNgisi kaCecil John Rose. Kwabe kungaphambi kwa-1893. Ingakho ke isudu ke yayingaziwa ngaleso sikhathi. Okunye futhi ayekuphiwe ke uLotshe kwakuyisibuko bakwethu. Isibuko ke abantu basendulo babengasazi. Basiqabuka ke ngaye ke uLotshe umfoka Mtshali mina beqhawe. Ugiklabezwa ke kwakhe ke indlovukazi yamaNgisi ke ngezipho kwambangela ke amazondo kwezinye ke izinsizwa ikhulu zaqala ke manje ukumnyundela umfoka Mtshali lapha esilweni phezulu ke enkosini. Zathi ke uLotshe useyathakatha usephatha ke izulu ngezandla ezisho isibuko. Zathi ke usephatha kumphezulu ngezandla useyathakatha. Isilo ke sagcina ke sikhiphe ke umyalelo ke wawuthi ke okungcono ke agoduswe ke ayiswe ke kuyisemkhulu. Ngempela ke wabulawa ke uLotshe. Kodwa ke okunye futhi esinye seyizathu esenza kuba bulawa uLotshe uthi wafike ngenkathi ebuya lena evela lena phesheya ku21 Downing Street eLondon. Wafike wancoma ikhali zamaNgisi wayibabaza wathi ke ezinkulu kakhulu futhi zinobungozi kakhulu uma seziqhathaniswa ke namaxwa bona ababekade belwa ngawo. Abantu ke abakuthandanga ke lokho bakubeka njengokuthi ke bakuthatha njengokuthi ke uLotshe wabeke eyivaka. Waqhubeka ke uLotshe wachaza wathi ke kungangcono ke isizwe senze lokho kuthiwa i-treaty usivumelwano phakathi kwamaNgisi noMthwakazi. Ngoba ke uma ngathiwa kuyaliwa ngempela uMthwakazi wawungeke uzumelane nalezi ayikhala ayibona lena yena phesheya. Wathi ke ungcono ke kwenziwe nje isivumelwano njengoba ke abangwato babenzile ngaleso sikhathi nayo England babengasahlaselwa ke bona abangwato basekuhleli ngokuthula kubuswa nje ngathi ngokulinganayo nina beqhawe. Azikuthandanga ke lokho ezinye insizwa zakuthatha njengobuvaka zabe ke sezihamba ke ziyomnyundela esilweni. Isilo ke sagcina ke sikhiphe ke umyalelo owawuthi akabulawa uLotshe nanokuthi ke usephatha ke izulu ngezandla zisho isibuko. Nina beqhawe wagcina ke ebulewe ke umfoka Mtshali.
insizwa ke eyayibeka kakhulu induku ebandla. Yabeka induku ebandla ke lena ke yahlonishwa nangikhona isikole lapha kwaBulawayo khona ke eZimbabwe esibizwa ngokuthi ke iLotshe Primary School saqanjwa ngaye umfoka Mtshali iLotshe Primary School. Nina beqhawe ake ngime ke lapho, ake ngime niphile Mtshali, oMantshinga, Umlambo, oMashazi, oBukhosini, oJiyane, niphile nonke. Siyabonga kakhulu. Ovaya mbube namandla, owaliwa izizwe hlanga lomhlaba, owaliwa bayakwalamba izemashoba, owaliwa izizwe mbube namandla, sithi waliwa nina beqhawe.